uLimit Nala waseNkandla wakhipha i-albhamu yakhe nge-5 Disemba nyakanye ethi Take Your Time. Ingoma yakhe ethi Awuhlabe Kabili isihlanganise 2 million laphana ku-YouTube, ama-views ase-2 million. Umuntu wakamuva-ke ukuthi ahlanganise u-2 million njengabanye abaculi asebenzile ngaphambilini. Siyazi ukuthi uLimit into zakhe okwenza kahle online, ukuhlanganisa ama-million into aseyijwayele nje, sekuyimpilo yakhe. Sephinde wakwenza lokho nje ngokukhulu nje ukushesha, isikhulu isivinini. Lokhu beqhubeke njalo-ke omaskandi okwenza kahle, ukukhombisa ukuthi into ya-online sebe-aware ngayo, sebe-understand-a, sebeyayibona ukubaluleka kwayo, futhi sebeyazi ukuthi ibaluleke kangakanani, yingani kumele beqiniseke kakhulu lapha online, ngoba kubona sekuyona indlela yokuphila, indlela yokuy'philisa, lapho abadayisa khona. Akukho lapho abazophinde bethole khona if abenzi kahle online, ngaphandle kwemicimbi abasuke beqashe kuleyo magigi lawo nalawo. If eba-dry lawo magigi, bayazi ukuthi online umculo wabo uyaphusheka. Into enhle leyo esibongisa kakhulu. Njengoba ngishilo ngasekuqaleni ukuthi-ke baningi abaculi basazokwenza kahle online. Sothi siqeda nje u-6 months kulo nyaka, kodwa kushaya uJuni sobe sesibone okuningi okuhle kumaskandi. Sobe sesibone ney'ngoma ey'ningi ezodlula koma-6, 7 million, ezinye zibe ziko-10, 11 million. Okuyinto engajwayelekile-ke ukuthi yenzeke leyo kumaskandi, ngoba kuloyo nyaka oyedlule iy'ngoma ezadlula ku-10 million kwaba kaMthandeni SK, kwaphinde kube ekaGatsheni eyagcina sino-13 million. So kuzoba into enhle ukuthi lekho sikubone kumaskandi kwenzeka, ukuthi sibone iy'ngoma ezodlula ku-10 million, okuzoba into enhle. Nathi kwesihlala phana phezulu kuma-trending bakithi, kunini sidonsa kanzima kumaskandi, bezama abafowethu abazamayo, sizama iy'ntokazi zakwethu, kodwa uthole ukuthi sigcina la ko-4, 5, 6 million. Kodwa kuyakuthembisa ukuthi kushaya uJuni impela khona bese bebashayela u-5 or 6 million ngendlela okuhamba ngayo. Mina ngi-happy ngendlela ekusebenzeka ngayo kumaskandi, ngi-happy ngabantu abafaka ngayo umfutho, ngijabulile ukuthi sesiyiqondisisa kahle le game. Kuningi abakuzuzayo-ke laphana online, khona abakucoshayo okungenayo okungamasente inyanga nenyanga, nabo bayaqongezelela kancane kancane kuze kulunge. Kodwa uma singaqinisa kakhulu sifake umfutho, kuningi abazokuthola, nabo sibabone benza izinto ezinhle, sibancome ngomsebenzi wabo ukuthi umculo uyabasebenzela. Isebenzile-ke le nsizwa kaNala ngengoma yayo esanda kuhlanganisa 2 million views ku-YouTube, ingoma ethi Awuhlabe Kabili. Siyabonga la-ke mfo kaNala.